Indigenous Knowledge Systems is IKS. I love our Black science and the fact that our forefathers were ingenious. They used live fire in the kitchen, not because of anything, ngoba bebeswele or anything, because of the smoke. They were very hygienic. They knew that from the smoke there will be no insects. So our girls and our women understood this. In the field, our boys and our men understood this. They understood the essence of fire, that in the field, fire will dispel and keep wild animals at bay. At home, fire will keep insects at bay. Sakhohlwa bakithi sathenga izitofu zogesi, impukane zithebhe emakhishini. Sizokwenza inkondlo osihloko sayo sithi Ngikuthandile Ungithandile. Ibinza lokuqala. Ngikuthande ngolumangazayo, olweziziba ezinjula zokujula, olwesibhakabhaka ngokuphakama kwemikhathi, olwemikhathi ngokuthekela emazulwini. Amazulu asababaza ngokubabazeka, ukubabazeka kwemihla namalanga. Uyilanga eliphumela phakama, ukuphakama kwaphakade kothando, uthando olumi izolo naphakade. Ibinza lesibili. Ntombi yezimanga zokubamangaza, ubamangaza ngobakho obubabazekayo. Izimanga zomdali ngawe ziyehlula, zehlule izinyanga namakhathakhatha. Amakhathakhatha okukhathaza inhliziyo, yephuke, iphoqozwe yimpoqo. Impoqo yezimangelengele zokhahlamba, ebezikhahlaza imizwa namalanga. Zikhathazekela iminjunju yothando lwakho. Ibinza lesithathu. Ntombi kamalamulela, ngokubalamulela abazibhonqabhonqayo, bezibhonqabhonqela obakho bendalo, bomuntu omuhle, bevele bebahle. Nokuthandwa uvela uthandeka, uthandeka uthule ungasukele muntu, uthandeka ulele ungakhulumi, uthandeka uhamba usuluzela, ushikilile umamatheka, uyathandeka. Ngelilodwa elincengayo, ngithande nokuthandwa. Kuyaphela lapha ukufundwa kwenkondlo yethu. Sanibonani balingani, mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Isihloko salenkondlo sithi Ngikuthandile Ungithandile. Egameni lokuqala elithi Ngikuthandile sithola isakhi ungi esichaza ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Egameni lesibili elithi Ungithandile sithola unkamisa ochaza ukuthi wena noma yena. Ngakho-ke la imbongi ikhuluma ngothando phakathi kwabantu ababili abathandanayo, ngoba imbongi imthandile, nalo muntu ekhuluma ngayo wayithanda imbongi. Luyini kanti uthando? Uthando ulangazelo oluvuthayo ngaphakathi enhliziyweni yomuntu. Lwenza lowo muntu abe nemizwa yalowo muntu, athe uma embona wezwa inhliziyo yakhe ithi cosololo, bese efuna ukumnakekela, efuna ukumvikela, ukumeseka nokumphatha kahle.
Ibinza lokuqala, umugqa wokuqala. Ngikuthande ngolumangazayo. Sesiyalazi igama elithi thanda ukuthi lichaza ukuthini, noma igama elithi uthando. Igama esizolichaza la elikhethwe yimbongi ileli elithi ngolumangazayo. Leli gama imbongi ilikhethele ukuchaza isehlakalo esingaziwa esenza ukuba abantu bakhamise, bakhexe imilomo, ngoba uthando abalubona phambi kwamehlo abo lwedlula ukuqonda kwabo, luyingqayizivele. Umugqa wesibili, olweziziba ezinjula zokujula. Imbongi ikhethe igama elithi olweziziba. Sesiyazi ukuthi imbongi la ichaza ukuthi uthando lweziziba. Imbongi ikhethe igama elithi isiziba ukuchaza amanzi ajulile emfuleni. Imbongi yakhetha igama elithi ezinjula, kwazise injula ubude obushona phansi emathunjini omhlaba. Imbongi yakhetha igama elithi zokujula, ukujula, ukudepha, ukuchaza into eba yinde. Ngalo mugqa imbongi igqamisa uthando olukhulu. Ake siboneke, njengoba lolu thando lulukhulu kangaka, lulude kangaka, njengoba lukhexisa abantu imilomo, kungani? Futhi ububanzi balo buhamba bufike kuphi? Mhlawumbe impendulo ikhona emgqeni olandelayo ofundeka ngalolu hlobo olwesibhakabhaka ngokuphakama kwemikhathi. Imbongi ikhethe igama elithi olwesibhakabhaka ukuchaza umkhathi, ukuchaza uphahla lwezulu, ukuchaza le phezulu phekwamafu. Imbongi yakhetha igama elithi ngokuphakama ukuchaza ngokudepha, ngokuba lude, ngokudundubala, ngokufinyelela le esicongweni. Imbongi yakhetha igama elithi kwemikhathi, bese sichazile ukuthi umkhathi isibhakabhaka. Kulo mugqa sibona ukuphindaphinda. Imbongi iphindaphinde amagama amabili angefani, kodwa anikeza incazelo efanayo. Imaphi lawo magama? Igama elithi olwesibhakabhaka negama elithi kwemikhathi. Igqamisa ini imbongi? Okokuqala, igqamisa ukwakheka komgqomo omnandi oyisigqi. Okwesibili, igqamisa ubude balolu thando. Umugqa wesine, olwemikhathi ngokuthekela emazulwini. Igama esizolichaza la igama elithi ngokuthekela. Leli gama likhethelwe ukuchaza ukutsheleka, ukuchaza ukwenanela, ukuchaza ukweboleka. Yini yona lena ebolekwa uthando? Luboleka ububanzi. Phela uthando into engabonakali. Ngeke uthi manje nalo uyalibamba, uyaphuma uya edolobheni uyothenga uthando. Imbongi la ifuna silucabange ngeso lengqondo, silubone uthando ukuthi lungasuka la kule ngabade sinyathela kuyona luyoshaya le emazulwini, lena emafini. Kusukela emgqeni wesibili kuya emgqeni wesine sithola imvumelwano siqalo olwe egameni elithi olweziziba, nelithi olwesibhakabhaka, nelithi olwemikhathi. Le mvumelwano siqalo olwe igqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi.
Okwesibili, igqamisa uthando olumangazayo njengoba imbongi ishilo emgqeni wokuqala. Ngakho-ke u-olwe kule migqa yomithathu ugqamisa nokuphindaphinda ukuthi imbongi la ifuna ukusakhela isithombe. Ngakho-ke iyaphindaphinda ukuze igcizelele, ukuze ilugqamise lolu thando. Umugqa wesihlanu, amazulu asababaza ngokubabazeka. Imbongi ikhethe igama elithi amazulu ukuchaza isibhakabhaka. Ukuchaza indawo esikholelwa ukuthi kuyakhona abalungileyo uma sebedlule emhlabeni. Kungani kubhalwe ukuthi amazulu? Yingoba biblically speaking amazulu mathathu. Yabona iBhayibheli lesiZulu alikubeki kahle. Uma uvula kuGenesis 1 verse 1 lithi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Kanti lesiNgisi likubeka kahle lithi God created the heavens and the earth. U-S osegameni elithi heavens umele ubuningi. Ake siboneke enzani lamazulu asababaza ngokubabazeka. Imbongi ikhethela amagama amabili athi asababaza ngokubabazeka ngoba ukubabaza ukhuza into ngokumangala, ukuyidumisa, ukuyitusa uyincome. Ngakho-ke lamazulu ancoma ini? Umugqa uyisithupha, ukubabazeka kwemihla namalanga. Hawu, la imbongi ichaza ukuthi ukubabaza akunamkhawulo, kwenzeka nsuku zonke, akunqamuki, akupheli. Yini lengaka enconywayo? Ake sibone umugqa wesikhombisa, uyilanga eliphume laphakama. Imbongi ikhethe igama elithi uyilanga ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, imbongi isibiza isithandwa sayo ngelanga. Kusho ukuthi la imbongi igqamisa ukusetshenziswa kwesifenqo esibizwa ngokuthiwa isingathekiso. Kungani yenze njalo? Ngoba le ntombi inikezwa izimpawu zelanga zalento ezingathekiswa ngayo. Linjani kanti ilanga? Ilanga phela likhanya nsuku zonke njengoba usho umugqa wesithupha. Kusho ukuthi la imbongi ichaza isingathekiso ngezindlela ezimbili. Okokuqala, ukubiza into ngenye. Okwesibili, ukunikeza lento okhuluma ngayo izimpawu zalento oyingathekisa ngayo. Angize ukukuthinta ukuchazwa kwesingathekiso kwesithathu ngoba imbongi ayikuthintanga. Siyadlula-ke lapho. Sitheni? Sithe imbongi igqamisa izinto ezimbili. Yikuphi lokho kunye egqamisayo ngaphandle kwesingathekiso? Imbongi igqamisa ukusetshenziswa kolimi olugudliselayo. Angithi ilanga yimbulunga ekhanyisa emini esibhakabhakeni, kukhanye kuthe bha. Ngakho-ke la imbongi yagudlisela. Ithatha umuntu ophilayo imbize ngelanga. Kusho ukuthi la imbongi isebenzisa incazelo ecashile. Ngani bami nani bafundi, nivumeleni ukuthi ngithi la imbongi igqamisa izinto ezintathu ngoba iphinde igqamise ukusetshenziswa kwesimo sokukhuluma esithi ungulanga phuma sikothe. Uchaza ubuhle obumangazayo, ubuhle obeqile kunalobo obujwayelekile. Umugqa wesishiyagalombili, ukuphakama
kwaphakade kothando. Imbongi ikhethe igama elithi ukuphakama, ukuchaza ukwenyuka, ukudlondlobala. Yini lento edlondlobalayo? Yilo thando imbongi ethanda ngalo lo muntu wesifazane. Imbongi yakhetha igama elithi kwaphakade. Phela into eyenzeka ingunaphakade yinto engenaso isiqalo, engenaso isiphetho, engenamkhawulo, engapheli, enganqamuki. Ukusho ukuthi leli gama elithi kwaphakade ligqamisa ukuphindaphinda. Yini sisho kanjalo? Imbongi ibisishilo emgqeni wesithupha. Yathi lokho kwenzeka imihla namalanga, okuchaza ukuthi kwenzeka njalo nje, njengoba sesichazile. Ake siqhubeke-ke nomugqa wesishiyagalolunye othi uthando olumi izolo naphakade. Ngicela ukungachazi lokhu, sesichazile ngenhla. Yini enye esiyibonile-ke manje ngaphandle kwemvumelwano siqalo? Sibona ukuxhumana okutshekile la. Kusukela emgqeni wesithathu sibona igama elithi kwemikhathi, emgqeni wesine lithi olwemikhathi. Emgqeni wesine sibona igama elithi emazulwini, kowesihlanu elithi amazulu. Emgqeni wesihlanu sibona igama elithi ngokubabazeka, emgqeni wesithupha elithi ukubabazeka. Emgqeni wesithupha sibona igama elithi namalanga, emgqeni wesikhombisa sibona igama elithi uyilanga. Emgqeni wesikhombisa sibona igama elithi laphakama, kanti emgqeni wesishiyagalombili sibona igama elithi ukuphakama. Bese emgqeni wesishiyagalombili sibona igama elithi kwaphakade, kanti emgqeni wesishiyagalolunye sibona igama elithi naphakade. Emgqeni wesishiyagalombili sibona igama elithi kothando, kanti emgqeni wesishiyagalolunye sibona igama elithi uthando. Balingani bami nani bafundi, lokhu engizokusho kwenzeke kule nkondlo le kuphela. Balingani bami, le nkondlo le inokuxhumana okujekile, angithi bese sishilo. Lokhu kuxhumana okujekile kunencazelo eyodwa. Lokho kwenzeke kule nkondlo le kuphela. Abafundi bangabe sebayahamba-ke sebayokwenza njalo nakwezinye iy'nkondlo. Ake siboneke, lokhu kuxhumana okujekile kugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, kugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, kugqamisa uthando olukhulu olumangazayo, ingqayizivele yothando. Yini okunye esikubonayo? Sibona injambament emgqeni wesihlanu nasemgqeni wesikhombisa. Injambament ichaza ukuthi alukho uphawu lokuloba ekugcineni kwaleyo migqa leyo. Ngakho-ke umqondo ongenhla ukapakela emgqeni ongezansi. Uma imbongi ibithi emgqeni wesihlanu, amazulu asababaza ngokubabazeka, ukubabazeka kwemihla namalanga. Kusho ukuthi imbongi ibisakhuluma ngokubabaza. Ngakho-ke lokhu babazi bengakaqedi ukukhuluma ngako. Ifuna ukusitshela ukuthi lokho kunconywa akupheli. Ngakho-ke lokho ebefuna ukusho ngenhla sekwehlela ngezansi. Ibinza lesibili, umugqa weshumi. Ntombi yezimanga zokubamangaza. Imbongi ikhethe igama elithi intombi, elichaza umuntu wesifazane ongakaze wahlangana nomuntu wesilisa. Imbongi yakhetha igama elithi yezimanga. Isimanga phela isehlakalo esingaziwa esenza abantu bakhexe imilomo. Yisiphi-ke manje
leso sehlakalo, leso sigemegeme esenza abantu bakhexe imilomo. Yilesi sokuthi lo muntu wesifazane akakaze wahlangana nomuntu wesilisa. Bakhexa imilomo nje benziwa ukuthi lo muntu unesimilo, bakhexiswa yisimilo salo muntu othandwayo. Umugqa we-11 ubamangaza ngobakho obubabazekayo. Yini manje kulo mugqa emangaza abantu? Akusesona-ke manje isimilo njengasemgqeni we-10 la sebamangazwa ubuhle bale ntombi. Yiliphi igama kulo mugqa eleqiwe? Yile gama elithi ubuhle. Balingani bami nane bafundi, singababuzi abafundi kuleli phepha umbuzo ongama ngalolu hlobo. Yiliphi igama eleqiwe emgqeni we-11? Siyobe sesonile. Lo mbuzo ubuzwa ephepheni lokuqala. Umugqa we-12. Izimanga zomdali ngawe ziyehlula. Akekho ongazi ukuthi igama elithi zomdali likhethwe ngoba lichaza uNkulunkulu, umvelinqangi, uSomandla, iNkosi. Igama elithi ngawe likhethwe ngoba imbongi la ifuna ukugqamisa ukuthi ikhuluma nale ntombi ngqo. Singathatha ngeso lengqondo ukuthi ibheke emehlweni. Imbongi yakhetha igama elithi ziyehlula ukuchaza ukuthi ziyamangalisa futhi ziyanqoba. Umugqa ugqamisa ukuthi indlela lentombi ebunjwe ngayo nendlela yezinto ezenzeka ngayo empilweni yakhe zinqoba zimangalise umuntu oyibukayo. Ake sizwe umugqa we-13. Zehlule izinyanga namakhathakhatha. Awu, kanti abantu abanqotshiwe la abantu abelaphayo. Sonke siyazi inyanga ugedla. Imbongi yakhetha igama elithi namakhathakhatha ukuchaza phela leyo mithi yokwelapha. Umugqa we-14. Amakhathakhatha okukhathaza inhliziyo. Igama elithi okukhathaza lichaza ukuhlupha, lichaza ukuqeda umuntu amandla. Inhliziyo isitho somzimba esingaphakathi emntwini esikholelwa ukuthi yilapho inhlansi yothando ekhandeka noma eyakheka khona. Lapha imbongi sikhuluma ngezimbangi. Uzokuzwa emgqeni olandelayo. Imbongi ikhuluma ngezimbangi la. Ithi izimbangi zivuka ziya ezinyangeni ziyocela amakhathakhatha imithi yokwelapha ukuze zikwazi ukunqoba inhliziyo yale ntombi, ukuze le ntombi itheneke amandla, mhlawumbe ingasabi nobudlelwano obuhle kanye nembongi. Umugqa we-15. Yephuke iphoqozwe impoqo. Imbongi ikhethe igama elithi yephuke ukuchaza ukunqamuka uphenduke izicucu. Imbongi yakhetha igama elithi iphoqozwe ukuchaza ukunqamula kube zingcezu. Imbongi yakhetha igama elithi yimpoqo ngoba lichaza ukwenzisa umuntu into ngenkani. Kulo mugqa sibona ifanangwaqa u-PH egameni elithi yephuke no-PH egameni elithi iphoqozwe.
Sibona elinye futhi ifanamsindo, uqo egameni elithi iphoqozwe noqo egameni elithi yimpoqo. Leli fana ngwaqa ligqamisa okubili okulandelayo. Okokuqala ligqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili ligqamisa umona, ubuthakathi obenziwa ubuthakathaka bezimbangi. Nazo ziyamthanda lo muntu wesifazane othandwa yimbongi. Zifuna ukuba leyo ntombi izithande ngenkani. Kulo mugqa imbongi iphinde yasebenzisa ukuphindaphindwe amagama alandelayo. Yephuke, iphoqozwe. La magama anencazelo efanayo esho ukwaphula into ibe zingcezu. Kungani imbongi isebenzise ukuphindaphinda? Ifuna ukugqamisa okulandelayo. Ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukuzimisela kwezimbangi ukuba bayehlule inhliziyo yale ntombi ngokuyiyela enyangeni noma ezinyangeni bayothaka. Umugqa we-16, impoqo yezimangelengele zokhahlamba. Igama elithi impoqo lichaza ukwenzisa umuntu into ethile ngenkani. Igama elithi yezimangelengele lichaza into ewuhidehide, ewulungelunge, into efolile, izinto ezixhumene. Egameni elithi zokhahlamba sibona u-K ongusonhlamvukazi ukuchaza igama lento ethile. Lezi ntaba lezi zimakhelekethe, okuchaza ukuthi zinezindawo ezingamawa, zinezindawo ezingamagebhugebhu nje, nemigodi eshonayo. Kungalula ukukhalakathela uwe ufe. Ngalo mugqa imbongi igqamisa ubuningi balezi zimbangi ezifuna ukuba lo muntu wesifazane azithande ngenkani. Umugqa we-17, ebezikhahlaza imizwa namalanga. Igama elithi ebezikhahlaza likhethwe ngoba lichaza ukulahla phansi inyanda. Lichaza ukuthi ngokusetshenziswa yimbongi la, contextually speaking, lichaza ukuthi labantu bayafika balahle okungaphakathi okubasindayo okulothando abanalo ngale ntombi. Yini lokho okungaphakathi ezinhliziyweni zabo? Lokhu abafuna ukukulahla okuyinyanda kuyimizwa. Ingakho nje imbongi ikhethele lagama elithi imizwa. Umugqa we-18, zikhahlazekela iminjunju yothando lwakho. Imbongi ikhethe igama elithi iminjunju ukuchaza izibhobo, ukuchaza amahlaba, ukuchaza ukunkenketha kwenhliziyo yomuntu. Ibalisa, ilangazelela okuthile. Sibona ukuxhumana okutshekile emgqeni we-10 nowe-11 emagameni athi zokubamangaza nelithi ubamangaza, ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukubatshazwa kwesimilo sale ntombi ethandwa yimbongi nokubatshazwa kobuhle bayo. Siphinde sithole okunye ukuxhumana okutshekile, kodwa-ke lokhu
sekunomehluko kunalokho esesikwenzile siqeda ukukhuluma ngako manje, ngoba sekunencazelo enikeza umqondo owahlukile. Emgqeni we-12 sithola igama elithi ziyehlula, kanti emgqeni we-13 lithi zehlule. Emgqeni we-13 sithola igama elithi namakhathakhatha, kanti emgqeni we-14 kubhalwe ukuthi amakhathakhatha. Emgqeni we-15 sithola igama elithi yimpoqo, kanti emgqeni we-16 lithi impoqo. Lokhu kuxhumana okujekile kugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho sifunda le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuzikhandla kwezimbangi ekutheni zibangise imbongi entombini yayo. Sibona ukuxhumana siqalo emagameni alandelayo, ebezikhahlaza zikhahlazekela. Lokhu kuxhumana siqalo kusemgqeni ka-17 no-18 kugqamisa okubili okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho sifunda le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukulangazelela kwezimbangi ekwakheni ubudlelwano obuhle kanye nalo muntu wesifazane. Lapha imbongi igqamisa ukwethulwa komthwalo emahlombe alezi zimbangi ngokuthi zibeke okusenhliziyweni yazo entombini lena. Sibona isizura okuwuphawu oluwukhefana emgqeni we-15. Kunegama elithi yephuke, bese kuba naleyo khoma-ke okuwukhefana, bese kubhalwa amagama alandelayo, iphoqozwe yimpoqo. Kugqama izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho sifunda le nkondlo. Okwesibili, ukuthi imbongi iyakwazi ukuhlaba ikhefu, idonse umoya, kwazise la isimo siguqukile, akusesemnandi, sekunabantu abayiphazamisayo. Balingani bami nani bafundi, namhlanje asigcine lapha. Uma kungenjalo ividiyo yethu iyoba yinde kakhulu. Niyathandwa, nisale kahle.